amakhamera akho bese ukhuluma uthi na into engangene ukhuluma umsangano ayikho lento okhulumayo ukhuluma umsangano ukhuluma umsangano wempela nami ngomunye kwabantu ababe nencindezi uluhlukumezeka Hezo maskani yebo mfowethu inkinga awukho mfowethu awukho ngoba mina nginama plans ami onke aphelele ngikhuluma nje awukho uzembumbulu utheni imbuzi mfowethu ngisuka manje mangisuka la ngiye kushinza imoli lapho ngiyobheka igusha kufanele ngihlanze unyaka ngegusha entsha sha ngingaskiphi kanjani siliphi konje nileli bandla elithazayo ngizizwa ngijabule kakhulu ngingazi ukuthi ngiyophila kuze kufike lesi sikhathi abantu abaningi bahamba bengafezanga amaphupho abo mina cha sengiwafezile ngiyabhukwa left and right ngamagigi amaningi since Paris kahle kahle umthandeni mfethu sisikujwayele nje ukuthi agige nje from 6 to 6 noma ngingabe ngizohlanza unyaka kodwa kufanele mangibhukwe ngisho eclubini enabantu noma restaurant enabantu abawu5 kufanele ngihambe ngibaperformela labo bantu ngoba bathenga amathikithi abantu bazobona mina umuntu yabona bese ngiyasuka lapho nge-stadium yabo. Are you ready for 2025? Aibo! 4, 3, 2, 1. Happy New Happy ngendlela esimanga njengamanje uMaskandi uhloniphekile wonke umuntu ufisa ukucula uMaskandi wonke umuntu ufisa ukusebenza noMaskandi ngenxa kaMthandeni SK. Bekuyiphupho lami futhi kuyisifiso sami ukuthi uMaskandi ushintshe endleleni owaziwa ngakhona. uMaskandi ushintshe ufane namanye ama-genre. Sekwenzekile ke lokho kodwa ke kube nzimanyana khona. Mhlawumbe kuleyo environment wrong yabo kodwa lona ubhadla longikhonzile yabo ungihambelana manje uthani ubelana manje ungalweni nolwami yakazi wale ngani uqambelani phamba ngawena okay lilalele Lithi beyasingathetha amacala mina. Qinisile kaMthweni. Ayisebenza amacala. Qinisile Mthweni. Ukuthini? Ukuthi ngaleno lwa. Ukhuluma umsangano ayikho lento okhulumayo. Ukhuluma umsangano. Ukhuluma umsangano wempela. Nangu. Isikhathi esiningi mina umuntu engifuna ukuthi thola ngiyamgwara ngiyabona lokho ngiyakho kumthinta ngimuthi. Ngize ngimkhonzile
ayikho into umsangane ngikhuluma wena pho uqambelana manga ngale naye wena uqambelana manga uthi wena walanga ngani hayi ukhuluma umsangana ayikho lento oyikhulumayo Uthule wena, uthule because ngabe uyasho ngake ngala naye ngazane wena uthi mawuda wena amakhamera akho bese ukhuluma uthi na into engangene kuzo mina ukuthi bangilithinta bese liyabhoka mina ngiyajabula uyabo kodwa abantu bese bekwada ngempela kanti mina ngikho lapho ngempela ngimi nje umdlalo nje into yalo ngoba phela na umfowenu kuyenza umfana agcine ebe nomona mawoloko uhlabana umthandeni nje izinto eziningi ethi nomaskandi uyoqalayo manje ukuthi iqhuna lakhe benyembezi likhipha kokungcola nokubola lekubolile likwenza kuwe noma ngabe umaskandi nguthathe ngawuphakamisa ngawina record of the year kodwa kubona bonke abantu abangamabhinca abazokushayela ihlombe lokho nami ngomunye wabantu ababe nencindezi uluhlukumezeka Hezo umaskandi noma ngabe umaskandi nguthathe ngawuphakamisa ngawina record of the year ngahlukanisa unyaka ngogushi ngashaya music video wangena ko channel O okungajwayelekile kumaskandi konke lokho kodwa kubona bonke abantu abangamabhinca abazokushayela ihlombe lokho bathi abalandeli baseMpumalanga Qhawe sibahlukumezeke kakhulu kulendima yakho yokucula bebacela ke Qhawe ukuthi bakhiphele location lo ngoba wenza ukuthi uqhathanise nomunye umuntu engamazi eqhawe angazi ukuthi bakhuluma ngani but bachazile ukuthi bona banesifiso sokuthi uma ukuthi bayashintsha mhlawumbe babe ezasehhovisi uma kwenzeka noma ngabe yini engafika ngaleso sikhathi but donation lo bakhala ngawo ukuthi yiwo wenza ukuthi kube ngathi sibele emuva ke senginohlobo labalandeli olusha manje olubizwa ngezasehhovisi so abamukeli ke abafowethu bonke khona labo nalabo abayingcosana abangamukeli sibese sibheka ukuthi uma silandile even ama-page akho sekwamanje sibona igcokama elisha sibona umthandeni esikhiwe okusho ukuthi iqhawe lethu lizabe kabusha bese sasuggest ukuthi mhlambe kulo red wethu esinawo mhlambe sengabe u-red and cream usitholele mhlambe isitolo singaba negama mhlambe sibize noma u-600 rand because unamajongo amaningi angekho emabridgini uthola umuntu ugqoka uhundi ka-2000 so ubuyenqena ukuthenga isikepha sa-250 so sizamubaqoqa abantu babekwenza sewulisi leya ma-red nation asisase sicela iphele Qhawe sicela nje usenzele ifeva yazo nabo ukuthi manje abekho abalandeli abajabule njengalo ku-inthanethi uma usikhuluma qiniso i-competition yakhe uye ngisho ngabona ama-numbers online number 1 number 2 number 3 ngifuna ikhanda lokho ingabe ngihlale ngikhala ngisoloko ngixoxana nabantu abasele phansi kubanga into ey'banga lapho inhlaba ko-Facebook nanokuthi usubuyisa isikhathi because into eyenzakalayo abantu abazongiyithutha nabo abazongiyithutha bayabona ukuthi without umthane abantu abayizitha zami noma nabafisa ukungcolisa igama lami bayakwazi ukuthatha inkulumo yami beyiphendukezele bese beyisabalalisa ngalezi zinto okuthiwa ama-influencer uyabo zihambe yiphawula-ke lezi zinto ama-influencer bese abantu bezwa ngama-influencer ngalamafoni manje umaskandi noma la eNingizimu Afrika ngibhala amafoni ama-picture ami kuma-poster ngibhala ama-booking lapho ngiqashwe khona ngingamukeli lutho for 3 weeks ngabona ukuthi ngiyabona njani ngiyakukhulekela ngakuthandazela futhi ukuthi uNkulunkulu akwenzeki yini ngicela kwehlisele futhi nakumasebantu ayebabi nakubantu ababisekayo abenzile ifavor noma ngabe kuthiwa kumele kangakanani abafowethu abaningi bekulukhuni kwemukela ukuthi njengamanje umthandeni ufike nesitayile esisha so bengangivele ngazizogcina mina sekugcine mina uma nje mina nginohlobo lomculo okuthiwa ezasehhovisi
lo shuni engushayayo manje omaskandi abaningi sebezoshaya wona ngoba umhlaba uhlehla ubuyele emuva yaphambili. Sibonga kakhulu ukuthandeni ukuthi ahlale esithandana nathi siyamthanda sana. Bethi inkabi zami la umxolisi noguliwe sithi siyabonga bafethu nathi ukuthi nihlole nje ethafeni kuzani futhi saphila jabula kakhulu efeni Mpumalanga eLaliga Sport Bar. Bafethu siyabonga kakhulu isupport esiyitholile efeni ukuthi umthandeni afike khona. SiLaliga lifestyle sizobona umthandeni samile sigalelekile siphelele siyabonga kakhulu indoda ifikile isithembisile ukuthi izoza yafika vele. Uyaphi iyashisa into awuzinto ezegijima uyaphi iyashisa into awuzinto ezegijima Ngiyanamukela nganza kwethu ngiyacela ukuthi sijabulele ubukhona benu la kubo bomkhulu bethu kwesibusiso ngaphezulu kwalokho saphinde ngavakashela umakhelwane wami umfowethu umfokampongose uShaka ngivakashelwe umthonga kodwa bengingafisi ukuthi ngiqale ngawe Mntakanhliziyo ukuthi ungibongise mhlawumbe noma ukubeka ungakubeka. Qala ngibongela for Song of the Year. Siyabonga nje kakhulu ngathi ngaqhubeka. Siyabonga. Nokubonga nje igalelo lakho kaMaskandi. Okwesibili ukubonga iqhaza labo bamkhulu ekusekeleni uZulu nje wonkana nokwenza sure ukuthi amasiko asabanjiwe la kaZulu kudlalile indima enkulu. Sibonga kona lokho. Ake ngiqale Mthonga Mxolisi. Nami ngomunye wabantu ababe nencindezi uluhlukumezeke. Kunilanga elilodwa engakubona ngalo. Engathi ngasimhla kumcimbi ocevuzile eMangolongolo. Kumbe eMangolongolo. Umcimbi ocevuzile ngazo wenza iphathi yani phezulu lapho umcimbi eJulisi. Ngangena emotweni ohamba kuyo, angihleli nawe emotweni ngemuva. Ngibone sengibuya phakathi ukuthi kade ngibe ngihleli nawe isidi yakho yenzwa yimi ngiyinikeza lo mfo lapha welo abantu abaphatha ama mic abahambisa ama cities ngicela izinsuku zokuhleli nazo ugasela cabanga ngabazi bangisithi ngayihambisa mangibuya lapho siye imoto esihamba ngawe nezinto zangakithi lento ukuthi ke ungazwani kwakho nomne wethu noma nomfowethu hayi ungazwani kodwa lokho kuphosela amazwi sabe saxaba insho uyihlathi umpokantuli khona ngakithi ngithi mina yazi ngithuswa yini ngibizwa abantu engabazi ngahlala emotweni bangicela bangithuma sengiyabuya ngiyazi umthonga ubhekene yakithi kodwa sengifikele omunye unembeza manje ukuthi angayijahi lensizwa ngoba owakithi naye la uyofika axele singekho thina uma engabuyi nojabula na balidlekele taxini bonke kodwa uthi uyihlathi wathi kimi shaka uyasaba sinawe lo mfana simxosha wena uyaletha manje le ngane ngisemkhankasweni ukuyiqeda manje yabo ngoba ngayibona ukuthi angeke awukwazi ukwenza izinto zibe mbili mfowethu uyabona awukwazi ukuthi ungafika ufumbathe igolide ngesandla khona la futhi uhamba ufinqa isibhakela uhamba ulwa nabantu kodwa ufumbathe igolide vele mawulwa uzobeka igolide phansi bese bayalithatha ihlakaniphi yabo manje kumele wenze kube kodwa umuntu angihlupha ngempela phela kokuyena umchulu naye kwakusikhathi ikhuna khiphe nyembezi likhipha kokungcola nokubola lekubolile likwenza kuwe angiposhi Here's Maskandi. Iplan yami ngokufaka uMaskandi eclubini
ukuthi ngiyazi ukuthi mina abantu abaningi umaskandi bawuthanda kodwa ukungakhuli kwawo utholakala ko Channel O nako Tracy nanokuthi utholakala futhi ikhona emaklabhini kwenza ukuthi uhlale njalo undermine kumele performance yethu sifike sifase la phakathi e-BP basiza ngomzika la sidlala ezinye ze-place siyajeza please please ngiyela lapho siqhamuka ngakhona ukuze abofisi yabo phela lokho bese siyasiwa lokho undermine kamaskandi mina ngulethe eclubini ngifika nezinsizwa sigqoke omoprint uthi izathu ukubhinqa kwami ibhishu uMahu mangingena igqomo emva kwenye ipiyano emva kwelinye mase ngena mina kufanele kucaca ukuthi njengamanje nawo awuzangena manje eza kwaZulu ukuthi yabo lapho ngivula umqondo womuntu ukuthi no umaskandi uyafana neminye imiculo bafowethu akukhona ukuthi ngibana kucula umaskandi mhlawumbe uyinyoni yabo siyizi inyoni abasuka emakhaya sizinyoni ezisiphiwo sokujabulisa abantu bashiselwa igazi laba bantu laba khona abinsizwe isuka emakhaya la othola ukuthi ithathwe ispono sayo lapha sase lokishini ithi yabona iyodla imali bayifika lapha sithola ukuthi awunazo zakithi vuka lapha igiya khona abantu abagida kabi lapha abagiyayo la insizwe zabo ayikho into engeke eclubini ngoba kuphila abantu so amabhinqa amaningi manje futhi amabhinqa ya rock futhi amabhinqa asestylini ingakho ke mangifika eclubini lapha ngifika kusukuma yonke into ngenza noma yini for uMahu yabo so lonto leya kuyona lento esingayidebate leyo noma siyibheke ukuthi ngikweniswa yini kanjani yabo kodwa nje kubalekile nje ukuthi ngenza noma yini for ukusupport uMahu ingakho ke nje into ayidinga ngiyayenza mina uyazi ukuthi ke iqhwaqwa zehlula yibona befazi mase ngiphinde futhi ngibuya senginayo uMahu sengidla ukotini ke lapha ngijabo ngikhombisa abantu ukuthi mina nguba Fuso KG. Hey, refeta ke sinilinde KG thina. Wona seduzo konde stage. Kodwa lo muntu zamana KG. Into ebaleka kakhulu kunale performance. Kunegama abalibiza ngayo bathi surprise act. Ama metro esikhathi esiningi noma ngabe kuthiwa into ethinta umculo kodwa kungenye environment. So ukuthi ayoba I surprise kwenye environment and ngiyazi kwi performance bazokwenza u1. So kithi isho ukuthi lento iyomperformance komunye umhlaba guys kunelanga lapha kunama drink na ifeel ukuthi singasathi lapha la manje ngesithini ngake sifutha siqale ngo10 ayinankinga qale ngo20 sibe ngisetha wena singedla ilounge iphakathi lapha phezulu ya okusuka ngisho abantu phesheya bathanda amametho so iyephupeni lami khona umuntu ozothi ngiyafisa le performance uthi nami ngiyibona ezweni lami yabo ngiyafisa njengoba ayekwenza nje for the first time o performa ku Big Brother akazi uMaskandi azeke lapha waya waphindelela umthandi nakaze kwenzeka
so kukomunye umhlaba yiyo lento esiza nomculo wakhe ukuthi ugcine ukhula isivinini uthola ukuthi wonke abalandeli bama-genre ahlukene bayisupport ingoma zakhe ngoba ungena kuyo yonke imihlaba. And siyakubonga kakhulu ithuba esilinikwa ama-Metro. Siyafisa ukuthi nangelinye ilanga nomunye umculo amaskandi lezingane ey'ncane zihambe futhi nazo ngoba seyiqala indlela umthandeni. Kuyangijabulisa ukuthi sikwazile ukuba phambi kwabantu kule reality show ngaphambi kwabantu kwaze kwafika esigabeni sesithathu season 3. Kuyangijabulisa ke mnthi mina ngithola ithuba elingqayizivele lokuthi ngikwazi ukuthi abantu abayogoqlusha 100 years to come bayothi mabegoqlusha befuna umthandeni ukuthi indoda yayiphila kanjani, insizwa yayiphila impilweni yayiwubani ebuqhaweni bayo, bayokwazi abantu ukuthi bengifune bengithole noma sengaba amathamba amhlophe.